Khena nawe Khena nawe Khena nawe Khena nawe. Khena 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 nawe. Sesiyathandaza. Hallelujah. Sifuna ukuthandazela abafuna ukumamukela uJesu. Siphinde sithandazele nabagulayo. Kungenzeka ukuthi njengoba ukhona la uyagula, sewuhambe yonke indawo, awusizakalanga. Sifuna ukukuthandazela ntambama ngegama likaJesu waseNazaretha. Okokuqala okufuneka ukwazi ukuthi uyathandwa ezulwini. Hey! Wena ezulwini uyathandwa. Hallelujah. Akunandaba impilo yakhe injani. Yes. Akunandaba isimo sakho sinjani. Yeah. Kodwa ngithanda ukukutshela khona sengithandaza ezulwini uyathandwa. Oh, yes. Uthandwa nezono zakho. Hallelujah. Hey. Indaba enkulu ingoJesu. Amen. Indaba enkulu ingoJesu. Hallelujah. Ayikho ngesonto lami, ayikho ngesonto lakho. Hallelujah. Kodwa indaba enkulu ingoJesu. UJesu siza abantu. Hallelujah. Mayizoshintsha impilo yakho namhlanje, woza kuJesu. Hallelujah. Haleluya! Woza kuJesu. Hallelujah. Mayizoshintsha impilo yakho. Nalempilo mhlawumbe oyiphilayo awusathanda ukuyiphila. Hallelujah. Awazi ukuthi uzokwenza njani. Hallelujah. Nangu Jesu. Wazunjalo. Woza nobubi bakho. Woza nezono zakho. Sengizothandaza ake sivala amehlo. Sengithandaza ma ukhona uthi Jesu ngena enhliziyweni yami. Hallelujah. Noma ukuphi la ukhona, ngicela ubeke isandla sakhe enhliziyweni. Jesus. Ngizothandaza nawe manje. Hey. Lapho la ukhona mawuthi Jesu yimi okudingayo, Jesu yimina okudingayo, nansi impilo yami. Ngicela ubeke isandla sakhe enhliziyweni, ngithandaze nawe. Sengiyathandaza. Baba wethu ongcwele, Thank you, Jesus. egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, nampa yalaba ya babeka izandla zabo enhliziyweni yabo. Yes, Lord. Bathi bayakufuna, Nkulunkulu wami onamandla wonke. Bakhathele yileya mpilo abayiphilayo. Nkulunkulu wabo ingcwele, ngena ey'nhliziyweni zabo, bezwise abangazange bakuzwe. Jesu, nangiyaloya sisi, nangiyaloya bhuti, nangiyaloya mama, nangiyaloya baba, ngena enhliziyweni yabo.